Ngiyafisa ukubingelela kwelihle igama lomfelo wethu Jesu Kristu uBishop ukutheleza egameni kaJesu abafundisi bonke yonke ileadership. Hallelujah. Abaholi bonke egameni likaJesu abazalwane bonke kwelihle igama lomfelo wethu Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu osinikele lithuba abazalwane ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe ozelwe kabusha. Amen. Ngiyajabula masithola leli thuba angicishe amanoni lawa evangelism aphelele makukhulunywa nje into yonke lena sijwayele ukuyisho nje kusukela unyaka oqala uziyophela into esayinikezwayo lebazalwane ukuthi asihambe soyishumayela sitshela abantu wona umyalezo kwangempela lo uJanuary umyalezo ngiyaqonda ukuthi kunama debate abantu bafundile abantu bazikonke kuhle lokho abantu ba graduateile baphikisana nangamazwi esikhombisa mhlamba abanye bathi awaye u7 abanye bathi ayileyo number bayishoyo kodwa ke sibaphikisi bengasiphikisa bona kodwa sithatha ukubhaliwe ukuthi awu7 noma u9 maye wawasho yena makuthi nje ashuye alibonga igama lenkosi number zalana ngizosho ngokweBhayibheli elikhomba ukuthi lokugcina kodwa uyabona makhulu yamazwi esikhombisa uzwile ukuthi uJesu ufe kangaka la after amazwi izwafa washo wafa labi ke uzozuza ube ne question kodwa still uyahlala ekhaya awukwazi ukwenza research ukuthi why elokhu efa kangaka emazwini esikhombisa. So bazalwane, this is the Holy Bible ebizwa ngokuthi the gospel of perfection. Mase kuphelele konke la mawulifunda ngisho ungayanga kwiBible school lokhu kwanele ukuthi kukufake ezulwini. Sezwana bazalwane, bese kuba ke nabantu ke abamfunayo bethi mase beyifundile bebona ukuthi kunama summary azo adinga ukuthi ngibe ngedwe ekhaya ngizondle ngikhule bese kuba khona ihistory yeBible behind. That is why siba ne problem ukuthi ma ushumayela noma ufundisa abantu kube khona umuntu okubuza iscripture kanti yena uyivictim yokuthi iscripture akasifundi. Sezwana abathandekayo, abantu bafuna ukugcina nje kodwa uNkulunkulu uyathokoza masifuna ulwazi. Kunezwi ke bazalwane Luke chapter 23 verse 46 silifunde ungaze nginqonya kuthiwa angilishongo kwalelozwi ngokwembhalo. Luke 23 verse 46. Amazwi amaningi ayisikhombisa uDavide noIsaiah bayikhuluma iprofesi ngawo. Amen. Bajwayele nje ukukhuluma izinto ngawo. NoDavide nje mawufunda umlando wakwafika kule ntaba uJesu abethelwa kuyo wakhuluma amazwi futhi kuyo. Amen. Mawuchecka mahubo siqhubeka. Verse number 46. Verse number 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu. Jesu wamemeza ngezwi elikhulu. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Seshilo lokho wafa. Hallelujah. Lelizwi ke bazalwane li thin layer yokukhombisa about the reality of life. Sengibuke kaningi abantu lento iyafika ngisho nasezihlotsheni zethu mina sengibuke kaningi ngisho nasemndenini wami ngibabona abantu belele boxini ukuthi balibonile iqiniso lempilo manje. Hallelujah. Abakholwayo nabangakholwa the reality of life, the thin layer yokubona itranslation of this life. La usubona khona ungasafihlakele usezweni lemfihlakalo. Ulidecide nganeno lelizwe lemfihlakalo ukuthi uzoliphilela ukuthi liphi oyolibona usuvula amehlo. Ingakho nje mina bazalwane mangishumela ngoJesu ngisho nginovalo ngimba ngesibindi ngoba it is proven there is no man emhlabeni eke yama edlula le yandoda. Sezwana bazalwane, ngishimlando ikhandwa ukuyigqiba kodwa le ndoda iyasukuma phakathi kokucindezela. Noma ngasekho umuntu wena ongathi decide namhlanje uthi hayi no angifuni ukushumayela uJesu ngiyamnyeka kodwa ningathula nonke ningashumayeli nenza zonke izinto enithanda kodwa le ndoda isizukulwane nesizukulwane inendlela yayo yokuvela. Sezwana abathandekayo,
ayilalela ingakho mina ngenendaba ukuthi abantu bagcwele irank ngoba lento kunendoda engiyishumayelayo. Hawu khabona bathandekayo, noma ithi angihambe malanga benomlilo umpimpilo yami izophelela khona uma kusho yona ukuthi ngiyophelela lapho. Ngiyawathemba amazwa uthi noma ngiphela sho njalo bhala kahle uthi mhlanga esabayo uthi khona into ezokwenzeka ngaphakathi kwami uthi ngiyothemba wena. Kusho indoda egcotshwe uNkulunkulu ithi mhlanga mina ngesabayo. Haleluya, haleluya. Indaba kaJesu indaba emnandi, the genuine of the gospel. Wangazi uPaul wayiboneni, but lento mawufunda the study of the cross and the study of the body of Christ, usihlela ungayophikisana ngaso, uzisiza wena ukuthi wayisimo sinjani uJesu. uJesu ngesikhathi eshola amazwi wayiseqedile ngokomzimba. Ukusindiswa komuntu kuhamba izigaba ezintathu. Sezwana abathandekayo, lezi igaba ezintathu sikhuluma ngejustification, sikhuluma ngesanctification, sikhuluma ngeglorification. That is the genuine of the gospel. Akumthinta umzalwane ohamba lezo igaba, kodwa nginenkinga namhlanje abathandekayo. Uma sishumayela abantu bayahluleka lapha ekhazimulisweni komzimba ngoba baqonda into abangayiqondi ngoba bathandekayo. Uma sikhuluma ngoma uJesu mayithi ezandleni zakho baba ngiyawubeka umoya wami, abahloli beyibhalo nabantu abazigrama nabafundisa English bayaqonda ukuthi lamagama amalwa lezandla ela ethi khona ngiyawubeka umoya akabhaliwe ngama capital letters, kodwa mawufunda uJohn chapter 4 ukuthi umoya wamholela ehlane. Nami kwangithatha isikhathi ukuqonda lokho, kodwa ngokuthandaza nokuhlola izwi kaNkulunkulu ngaqonda ukuthi lo moya kusiyofana nabanye umoya, ngoba ngangithitha ukuthi umoya umholela kanjani ehlane. Kanti ngaqonda ukuthi manje sumzalwane ugotshwa uNkulunkulu, uhamba noNkulunkulu, uyaholela la wena ongacabanga umqondo wakho ukuthi yena engakufaka khona. Kanti uyokuhlola lithi izwi wathathwa umoya omkhulu obhalwe ngama capital letters wamsholela ehlane wayohlolwa uSathane. Haleluya. Kodwa mayila isiphambanweni uthi baba, into thy hands I commend my spirit, not the soul, my spirit. Umight I commend. Ama-Greek akhomba ukuthi wayethi I worship. Ngiyanikela into the safe hands, the only one I can trust. Ukumfakazela njalo mayimaka phambi kwabantu uJesu wayethi ubaba this, ubaba that, ubaba this, ubaba that, ubaba this, ubaba that. When I stand before people, Jesus this, Jesus that. Because when I say Jesus this, Jesus that, yeah, he will say ubaba that, ubaba this, ubaba that. Ngoba uyazi ukuthi uma ngengathi ubaba kusho uJesu ukuthi unelungelo lokuthi ubaba that, ngoba ushilo yena ubaba wathi akekho ngenza okuthile ngaphandle kwami. Uthi mina ngiyisango lokungena, uthi uNkulunkulu uqobo lwakhe aningenze lutho ngaphandle kwendodana. Ngithi abazalwane ngiyeza ukuthi inkulumo ziningi, but ukushumayela ivangeli akusikho kuyiprove ukuthi uyazi phakathi kwabantu. Ukushumayela ivangeli ushumayela ngokuthi nokuthi ongaboni uyozabona. No isicebi oyitshela ukuthi usekubambile ulishumayela kuze kushintshe ingqondo yesicebi. Ithi ushumayela ukuthi kunalabo abayitshela ukuthi sebekubambile bese bebona ukuthi ababambile la. Haleluya. uJesu uthe ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wakho, washaya indumiso. Same time ngiyazibuza ukuthi Jesu yini usheshe ufe ukunalezi azelelesi. Mawufunda uhlola umbhalo kwakuthiwa uGestas noDemas lezi azelelesi ezazi ngapha lesesinye esasime eceleni kaJesu. uJesu ngithema ufunda umzimba wakhe akasiyo lento oyibona ku TV. Ngofunda umzimba wakhe uyabona ukuthi umhlane wakhe awunjenga lento abantu abayicabangayo. And uma umfunda uyabona umchaza kahle uIsaiah uthi the shape of his face yayisishintshise because babe mhluthule ngishintshebe isilevu besihluthulile njengoba babekwenza amehlo akhe wena ububona kuvaleke lodwa befeza inhloso zabo kwakuvaleke onke amehlo umzimba wakhe wawudumbile wonke. Yingakhethi wayingasabhekeki nakubhekeka. Uphakanyiswe isiphambano. Apostle Paul uthi izwi lesiphambano
lingububula kwababhubhayo bese thi kodwa kithi esisindiswayo ngisho mina ubuwula bentshumayelo ngisho ubuwula beplangwe ngisho ubuwula kwabahlakaniphileyo uthi kodwa lobo buwula uphendule kwabangamandla athi izinto ezidephileyo yena uyishintshile wazenza zaba namandla athi ngiyasusa impabanga ezaleni ngikhuphule ihlale namakhosi athi umongo othungayo angiwuqimi ngiwuqala khona lapho umlilo. That is our Jesus. The question is, what is happening after life? Why we are preaching? That is the core and the content of our message. We are preaching for you to be saved. But abantu abaningi abayiqonda insizwa lisebamba umnyaka. Because uma umukela uJesu njengenkosi nomsindisi thina sithi insindiso yonke leyo, but ijustice leyo siyenza. Because mina into engishumayezayo sishumayela ngomoya ngishumayeza umoya. Ngesikhathi wena uthi ngiyamukela uJesu njengenkosi nomsindisi uthi umoya now that's where we are going because I know the home okhuluma ngalo. Uma wena umukela uJesu wenza ijustice ngoba uyamkhumbula umshumayelo uthini uthi uma umuntu efa kasho ngikholwa uthi umuntu efa umzimba ubuyele emhlabathini bese kuthi umoya lo uJesu awushoya awubeka kuNkulunkulu umoya ubuyela kuNkulunkulu wawo hayi umphefumulo. Uma sikhuluma ngomoya sikhuluma ngento edurayo kumuntu iyo ke lesikhiphayo enenani eliphakeme phakathi kwabantu. Iyo lena singacomplain ngisho imvuselelo ingangena abantu abawu3 because siyazi ukuthi lokho kuphakathi kuye kuwethi. That is why ngisho sibona isidumbu sesiwile emgwaqeni sithi hawu kodwa Nkosi silibona icala likithi ukuthi kasubezana nendoda yamadoda. uJesu maye uphuma umoya wakhe kufa lamadoda awu2 ukube lamadoda sorry ukube uJesu wafa iqala kunalamadoda ukuze engaphulwa kuyashiwo ngokombhalo kodwa ngesikhathi esefile uJesu asala phila lamadoda abawaphula. Kwenzeka lani Jesu uzufe eqala because I made a promise khona kade esho la ukuthi namuhla ngizoba nawe eparadise. Ukhuluma ngesiboshwa isigebengu esaziwa ifile lalo liyaziwa ezweni ukuthi lo isigebengu uze wafa isigebengu kodwa indaba yenzeka emnqamlezweni. Mshiye nje uBarabhas sengikhuluma ngalo womnqamazelo ongazi ngisho umbhabhadiso wokwenyama. Uma uJesu abahloli bezibhalo bakhomba ukuthi uJesu same time he was translated to be a great light, the light that will shine even in the darkness. Athu Isaiah nezwe lakaNeftali nabakwaZebuloni abakwezizwe abahambe ethunzini lokufa bakubonile ukukhanya. That was the prophecy of the saints sukela kuAdam kuze kuyofika kokugcina owafekhola uNkulunkulu la bona ababe abandoniwe behlele ezweni lobumnyama kodwa bengabantwana behleli ngezwe lodwa. But you are waiting for him. He will come and rescue us in this darkness. uJesu abasezweni bahlele kwabo bahlela ama-bribe kodwa bawehlisa umzimba abafundi thoba bekhala inyembezi. uJohn wase-Arimathea ubusinessman wangaleso sikhathi wawugcoba umzimba kaJesu thoba bakhala inyembezi bewehlisa wawufaka ethuneni ayeyibazele lona eliyidwala baletha itshe bavala. Kanti uJesu akanjengoba isidumbu njengoba bembona kanti for 3 days as a prophecy issue kuthiwa kwaba izwe lobumnyama laba doomed because somebody who's coming with authority. Lezebul namademonic and the prince of death bakhala bacomplain bathi who is coming. Basevela uDavide ethi nani masango ethusi aqinileyo vulelani inkosi yenkazimulo. Ingubani lenkosi yenkazimulo? InguJesu waseNazaretha. Kwathiwa the great one okhombayo bambiza mastema wathi hey I put a command muvimbeni wathi uBlezebul hey wena with the wood of the cross uhlakaniphe kangaka usithembisa into enkulu ungahlulwa iplangwe ubungamboni ngane siphambaneni wathi muvimbeni bathi hayi namhlanje is the time sokuthi wena qobo lwakho
ngoba nathi we are bowing before him. He is the King of Kings. Lalelani namadimoni ayamazi. Lalelani ezweni laseMadagara wathi mayinyathela athi amadimoni sinamsebenzi bunina weJesu ndodana kaNkulunkulu uzohlupha isikhathi singakafiki. Uyazeke endaweni zonke abathakathi bayamazi, izangoma ziyamazi, ongqingili bayamazi, bonke abantu bomhlaba izidakwa ziyamazi. Ngoba ngikhuluma nawe nje bayasho bathi waphuzayo kulawo manzi begcwele utshwala eziswini. Iyazeka indaba yakhe, iyazeka indaba yakhe. Hey lona bayama lo ngishumayela yena bayamazi. Izwe lobumnyama baqala bafakaza bathi it had happened before. Kusakhuluma ama-devil worshippers, kusakhuluma amadimoni bathi kunemnendoda ekuthiwa uLazarus eyake yafika la, kodwa lokho akwenzeki njengakho ngathi useyifikele yena mathupha. Because lesikhathi uLazarus efa uJesu kuthi i-authority amemeza ngayo, wamemeza ngezwi kuthiwa izwi lakhe lagqobhoza phansi kwemhlabathi, kuthiwa lagijima lafika endaweni ezimnyama, kuthiwa ababonanga ukuthi how it happened. Bathi mabevula amehlo because they were shaking. Bathi mabevula amehlo bebuyela kuma-senses abo, somebody is missing. Where is Lazarus? Kukhona izwe lithe arise and come forth. Lambiza bathi azi ukuthini, izwe lomnyama liyazi ukuthi abazalwane banike i-authority ukuthi umuntu uma efile econfirm moya ngcwele ukuthi akusiwo amandla kaNkulunkulu ayatestifya imoya bomnyama. Ublessable uyakwazi lokho lapha ekhona ukuthi khona abazalwane abathandaza kuduka abantu kade bebaclaima bebabuyisanga kubo. Uthema iqhamuka toward the man eyaprofesaya eyikhathini eyindala yasho ukuthi this is the light, the light of God. Kuthiwa qhuma umqikizo kwaduma izandla kwathiwa we've been waiting generation to generation up to this time of the second day. He's coming to rescue us. He's coming to rescue us. Wasithembisa kwakhuluma uNkulunkulu kuAdam wamtshela ukuthi I will rescue you, but lead this card. Kwathi makufika leso sikhathi ba testify ukuthi this is he. Kuthiwa kwaqhamuka indoda eyayincane njengesparrow umhlalahlathini ongaziwe ekhaya. Kuthiwa wathi this is he engafanele nomthitho omchilo wezicathulo zakhe. Uthi ngakuprofetha ngayo, uthi mina I'm a living testimony. Ngambona eJordan ehla kwakhuluma izwi kaNkulunkulu lathi lo indodana yami engithokozile ngayo. Izinto lezi abantu abangafuni ukuyisearcha ukuthi what is happening after life. Umntwana kaNkulunkulu akabi doomed after life. Umntwana kaNkulunkulu akubi mnyama after life. Kodwa umntwana obedlala ulimi lenyoka sazi ukuthi kaNkulunkulu uba doomed and kuba njenge surprise because umzimba uyethuka. Siyazi inkinga enkulu uSathane ubengadlala ngathi, kodwa manje sesiyazi. Esingazi ukuthi wena esingazi ke uma bekhuluma laba, uma bekhuluma kunento eyenzeka kuleselelesi. Leselelesi ngesikhathi uJesu esayodila nalaba wasitshela ukuthi take this cross and go to paradise. Uma bekubuza ukuthi wena ngoba uyabonakala ukuthi ngathi uyisigebengu, uthi no, kukhona othe walisiphambano. Kunendoda yesiphambano, le ndoda yasesiphambano wathi mayideclare lokho bamkhipha. Wathola amadoda ayengeqile ku5 ambuza ukuthi who are you? Wase introduce what I am, the man that is given the cross. I was a thief, I was a robber. Kodwa namhlanje ngifumene umusa eyinsukwini zokugcina. But no, you cannot sit anywhere. Sit there and wait for those who are promised ukungena eparadise. uJesu mayenza lento for 3 days ekhombisa ukuthi authority ngeyakhe, wathatha amandla. Ingakho sebuye ethi ngiphiwa amandla emhlabeni nasezulwini. Uthi into engiphethe la isandleni sakhe namanje usayiphethe le. Uthi ngiphethe ihluthulelo zokufa nezeheights, all the chambers of earth, all the abysses of earth. Ayazi ukuthi who is Jesus, Jesus the great man.
bathi masebeqedile konke lokho bafakazayo kwasukuma the two sons of Simeon waqala watestify wathi this one ngamuzwa ngezandla zami bathi salusumukisa ngokuthula inceke kosobandla ngokuyibondile insindiso yakho yesizwe sakho Israel nabezizwe bayasindiswa kuyo watestify wasethi amadodana akhe awakhulume izinto ezinkulu ayibona kuyo. Niyazi ukuthini bazalwane, kunomzuzu omkhulu esiwulindile, sebevukile laba abafa besenkosini, kodwa kunomzuzu one debate namhlanje ukuthi lo engimshumayelayo uyabuya, and lo engimshumayelayo uzobuya masinyane, and lo engimshumayelayo akezokulanda abantu be-emblem kodwa uzolanda ibandla lakho abahlangene, hayi laba ababuza imibuzo eminingi ngoba befuna izinto zabo zezwe ifezeke emzimbeni yabo, kodwa uzolanda abantwana bakhe abanesihla abangenayisihla nambimbi. Le nkosi engiyizabazalana ukuzoyishumayela ukuthi namhlanje ungakhohliswa indaba yebandla, ungakhohliswa abangani, ungakhohliswa ngabantu. Lento ingawe noJesu, uJesu wasala noNkulunkulu, ngisho abafundi bahlehla, uJesu wasala yedwa noNkulunkulu. Kunomzuzu ofikela umuntu la khona ezohlala yedwa athi uJesu kulowo mzuzu nami ngikhona, akukho la ngakho khona. Athi uNkulunkulu mayibuzwa nguMoses, uyafika ngithini kubantwana bakwaIsrayeli, ubatshela ukuthi nginguye enginguye, hayi kakuphini lapho, wabatshela ukuthi noma yisiphi isimo abangena kuso ngikhona, ngikhona. Lalelani bathandekayo, lalelani mhlathuze, lalelani impangeni namaphethelo, noma ngabe umfundisi, noma ngabe umntwana kaNkulunkulu, noma ngabe ukhonza uJesu, kodwa ngizomemezela, phenduka, isikhathi singakafiki, le ndlela encane yendala ishiye namhlanje, ubuyele kuJesu. Akahambi ngamasuda anenani eliphezulu, akahambi ngeyimoto ezinenani eliphezulu, akakhethi nabahluphekayo, uthi nezimpofana, uthi ngizela ukuthi abangaboni babone, kube yimpuputhe labonayo. Uthi ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wakho, umoya wami Inkosi, wena umoya wakho ubekephi? Ikuphi ingunaphakade yakho? Uzolichithaphi ingunaphakade yakho? Lalela wena muntu ongezwa, uyoyichithaphi ingunaphakade yakho? Lalela wena sigebengu, uyoyichithaphi ingunaphakade yakho? Lalela wena obulala abantu, uyoyichithaphi ingunaphakade yakho? Uzodlala isonto isikhathi eside nanguJesu. Ngizocela abantu namhlanje abayizwelayo ukuthi I need him to bless me now. Oh, bless me now, my son. Oh, yes. I come to thee. Noma ngabe yini ngiyamemezela, othi ngiyamdinga lo Jesu, phakamisa isandla sakho. Isikhathi esiphelile, othi ngiyayibuyisela, ngiyayibandakanya, othi bengingamazi, thatha ithuba namhlanje uze ngaphambili ngithandaze nawe with patience. Angifuni ukujamba lo mzuzu, uyazi wena ukuthi uhambe kanjani. NanguJesu kubiza. Bless me now, come to thee, I come. Lento lana kumemezela ukusindiswa kwabantu, siyimemezela noma sazi ukuthi usindisiwe, ngoba indlela iyaziwa Inkosi. Siyimemezela noma sazi ukuthi uhlale ngokupheleleyo, ngoba sifuna ukwenza show ukuthi ngekusasa sizobonana kuBaba. Ngaphinda ngiyabuza ukuthi ukhona yini omileyo akeze kuJesu aphuze, mahlalo nethezeke, woza kuJesu, moya wakho ubeke kuJesu. Abazali bayahluleka ngisho nokushaya ngenduku, kodwa uJesu umoya wakho uzopreserve endaweni right. Sibanga esikhulu, angazi abantu basuke beshawa yini amahloni ngoba bayazi abanye ukuthi abalungisile ukusondela kuye. Nasi sibani na inkazimulo yaphakade, uJesu waseNazaretha. Haleluya.